Kodwa-ke bazoshona shame abantu baka-ANC. Uyazi ukuthi nginosisi wami osebenza e-Hilton eLukhunjeni, kwi-private hospital. Uthi yeyi baze bagula abantu. Uthi yeyi sasebenza ebusuku. Uthi lapho bengena abantu oyedwa wehlelwa ushukela, omunye une-BP, kukhuphuka i-BP, omunye ushukela uyehla, omunye uyenyuka. Nje banezinto nje ezithi azifani. Uthi hhayi ngeke, sagcina sesibuza manje. Uthi maye abantu bagula kangaka. Uthi wabuza omunye usisi wathi hhayi ngeke. Alibengebe yona nje i-ANC. Uthi wathi lo mama, hayi mntanami ungaliphathi lelo gama lelo, ungaliphathi nokuliphatha. Yini? Hhayi nje kade kuvotwa, angazi kwenzakaleni kwasha. Uthi yeyi nomunye afike achaze sakhe isitori nesinye sichaze sakhe. Uthi-ke manje kuthe kugcina-ke manje make nje kwangena nje i-ambulensi kuthiwa Vivani nangu-ANC. Uthi lapho bese sihlala amabhandi nje siwabekele eceleni ukuthi mangabe-ke nje sihlala lapha sinaka amabhandi wokushekha ilokhunjani i-BP. Behlike lo BP, woshukela, kuyehla kuyenyuka nje. Hayi bo bafethu, bazoshona abantu ngiyakutshela. Guys, ngeke. Hayi ngeke guys. Sibheke kanjani la? Guys, sibheke kanjani? Sibheke kanjani la? Sisebenze kangaka. Yo, from February guys. Usuku nosuku. Sibheke kanjani la? No. No, bafethu. Hawe maNkulunkulu wami, Jesu. Hawe maqabane, yo. Hayi baphemu, yo. Hey. Hayi yabuhlungu inhliziyo yami, yo. Hayi bo. Hawe ma. Hayi Jesu. Ayibuhlungu inhliziyo yami maqabane, ayibuhlungu.